Ezisiholayo ukuba sikhuleke emakhosini. Besicela ngokuthobeka kakhulu ngaphambili nami ngiyabingelela, ngiyazibingelela iy'nduna sawuqedile umsebenzi ekeziwenzayo. Siyathokoza kakhulu. Nakusheleka lesandile. Uma sizokhuluma namakhosi ethu thina siyahlonipha. Siyahlonipha uma uzokhuluma nenkosi kufanele wehlise umoya. Siyahlonipha. Siyahlonipha bakwethu, siyabonga, bayasithanda, bayajabula. Cela nje behlise umoya senze umsebenzi wethu bese kukuba bona bese beyangena. Angabikho amakhosi. Angawulwa. Oh.